Sanibonani, sengibuyile. Yimi uMantshinga, uHlabangane, uMagalela agase njengengonyama, uMantshinga angacoshi, kucoshe abafokazana. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ningixhase kuwo wonke ama-video engiwenzayo. Ngiyabonga ukuthi nithathe isikhathi senu nibheke, nibukele, nifunde ulwimi lesiZulu, nabantwana besikolo basizakale uma banenkinga olwimini lwesiZulu. Ngiyabonga ke niqhubeke njalo ukungixhasa, niqhubeke njalo ukubukela ama-video engiwenzayo. Ningakhohlwa ukuthi bathi phecelezi ni subscribe bese nizokwazi ukuthi nithole ama-video amasha. Ningakhohlwa futhi nokushaya phecelezi i-notification ukuze nithole masisha ama-video amasha engiwenzayo. Ngiyabonga ukungixhasa kwenu, ningadinwa. Namhlanje ke nginiphathele umsindo omusha noma ungwaqa omusha. Ungwaqa engiphathele wona namhlanje ungwaqa k noma umsindo k. Uma ke sithatha onkamisa abahlanu endibaziyo o a e i o u sibafaka kumsindo k noma kungwaqa k, sithola imisindo emisha o ka ce ci co cu. Sithola imisindo emisha emihlanu uqa e ci ko cu. Le misindo ke sizokwakha ngayo amagama ukuze nibone ukuthi isebenza kanjani uma sakha amagama. Siyazi ukuthi esiZulwini wonke amagama esiwatholayo anamalunga. Nalana ke ngizonitshengisa nje izibonelo amalunga ukuthi siwabona kanjani. Siyakhumbula ukuthi ngathi mina unkamisa uyakwazi ukuzimela uma esekuqaleni kwegama. Uyazimela unkamisa njengoba bebahlanu ke onkamisa esibaziyo esiZulwini. U-a kuze u-e kuze u-i kuze u-o kuze u-u. Ngizothatha ke u-a ngimfake ungwaqa noma kumsindo k. Sizothola igama elithi caca. Caca. Yini ukucaca? Ukucaca ke kusho ukuthi khuphuka. Khuphuka. Abafana bayathanda ukucaca izihlahla. Okunye ukucaca kusho ukuthi ziveze, bonakala. Kusho ukuthi gqama. Ukucaca into egqamile, ebonakalayo, esobala. Kusho ukuthi icacile. Kusho ukuthi iyabonakala, igqamile. Siyalibona ke leli gama elithi caca linamalunga amabili. Uca oqala kugcine uca wesibili osekugcineni. Sibheke igama elilandelayo lona elithi icala. Icala. Yini icala? Icala yinto okungafanele uyenze. Yinto okungafanele uyenze. Uma uyenzile uzithola usecaleni. Uzithola usecaleni. Njengokuthi nje enye ingane itshontshe ipeni lenye ingane. Shuthi leyo ngane ke etshontshile inecala lokutshontsha. Siyalibona ke leli gama elithi icala linamalunga amathathu. U-i ozimele ekuqaleni, kulandele uca bese kugcina ula. Siyawabona amalunga ke ukuthi ahamba kanjani. Singizochaza nje amagama, angeke ngisachaza amalunga. Sibheke igama elilandelayo elithi cela. Cela.
Yini ukucela? Ukucela ke ukuthi uma wena ufuna into ethile mhlawumbe kumzali wakho uzothi mama ngicela ukudla, mama ngicela imali yesikolo. Ukucela ke ukuzithoba noma ukuzihlisa ufune into oyidingayo komunye umuntu uyicele. Awuyithathi ungayicelanga, uyacela qala bese loyo muntu uyavuma uyakunikeza. Sibheke igama elilandelayo lona elithi ucezu. Ucezu. Yini ucezu? Ucezu ingxenye yenye into. Uma ngithatha nje isinkwa ngisisika izingcezu eziningi, shuthi ngizothatha ucezu olulodwa kulesinkwa nguluhle. Shuthi ngithathe ucezu ingxenye yani yalesinkwa esiphelele. So ucezu luqhamuka entweni ephelele, ehlukanisiwe noma esikiwe. Sithola ke ucezu. Sibheke igama elilandelayo lona elithi cima. Cima. Yini ukucima? Ukucima ke kusho ukuthi ukususa into ingasabi bikho. Njengokuthi nje sicima umlilo, futhi siyawubulala umlilo, siwenza ukuthi ungabi bikho, siyawucima. Sicima futhi nani? Ikhandlela. Uma silala ebusuku siyalicima ikhandlela, futhi sibulala umlilo lo osekhandleleni ukuze ungabi bikho, siyawucima. Sibheke igama elilandelayo lona elithi icici. Icici. Yini icici? Icici yilento efakwa abantu besifazane ezindlebeni noma endlebeni eyodwa. Nabesilisa sesiyababona bayathanda ukuthi bafake icici endlebeni eyodwa noma bafake icici ekhaleni. Icici ke balifaka ukuze bazihlobise, babe bahle, babukeke. Sithola igama elilandelayo elithi cola. Cola. Yini ukucola? Ukucola ke ukuzilungisa. Mhlawumbe ucola izinwele zakho, futhi ulungisa inwele zakho ube muhle, uzobukeka kahle. Noma ucola ubuso bakho. Njengabantu besifazane bayathanda ukuthi bacole ubuso ukuze babukeke kahle, babe bahle. Bayazicola abantu besifazane. Sibheke igama elilandelayo lona elithi cozula. Cozula. Yini ukucozula? Ukucozula ke kushuthi ukuhlukanisa izicucu noma ukuhlukanisa izingxenye noma ukuhlukanisa izingcezu. Uyacozula shuthi wenza izinto into enkulu ibe izinto ezincane eziningi. Uyahlukanisa ngamanye amagama, uyacozula, uyahlukanisa. Siyakwazi ukuthi ke ezibalweni sithathe inombolo enkulu siyicozule, sikhiphe amakhulu, sikhiphe amashumi, bese sikhipha naloko okuthiwa imivo okuhamba ngakunye. Bese sibheka igama elilandelayo elona elithi iculo. Iculo. Selazi ke iculo ukuthi yini? Iculo yini? Ibizo. Libuya kuphi leli gama? Libuya ukuthi egameni lithi cula, isenzo uyacula. Uma ucula ke kushuthi uthokozile, ujabulile. Siyakwazi futhi silalele umculo kuphi? Kumabona kude noma silalele umculo kumsakazo wethu. Iculo ke into yenziwa umuntu oyedwa noma abantu abaningi ngamaphimbo abo bayacula. Ngakho ke sithola iculo. Igama lokugcina lona lithi cutha. Cutha. Yini ukucutha? Ukucutha ke kukabili.
Siyakwazi ukuthi ukucutha kokuqala sithatha inkukhu sinqume bese siyayicutha ngamanzi abilayo. Sifake emanzini bese siyayicutha kuze izinsiba noma izimpaphe zisuke kalula emzimbeni wenkukhu. Siyayicutha inkukhu, sisusa izinsiba, sisusa izimpaphe, siyayicutha inkukhu. Ukucutha kwesibili ukwenzani? Siyazi ukuthi siyasizwe bathi amantombazane ayathanda ukucutha abafana. Uma intombazane ikucutha kusho ukuthi yenzani? Ikudla imali. Izolokhu icela imali nje intombazane, ilokhu icela imali kusho ukuthi iyakucutha. Wena ubona ngathi iyakuthanda kanti le ntombazane yenzani? Iyakucutha kusho ukuthi ikudla imali. Ngiyabonga, ngizokuma lapho ke ngomsindo wethu esiufunde namhlanje uC noma ungwaqa C. Yiwo-ke lawo magama esiwatholayo akusiyiwo kuphela, maningi amanye amagama atholakalayo analomsindo esizulwini. Ngizoma lapho namhlanje, sizobonana futhi evidweni yethu ezayo lapho sizokwenza khona umsindo omusha uD. Sizothi khumu.